wathi lwababa kumina, hopefully you'll make it to screen if you can make it to my room tonight. Ngafunda kwezami ukuthi la kuthiwa wozovula imlenze ukuze uthole lo msebenzi. Mfethu ngisetekisini ebuyile emlazi yathi idlule eMega City ngafunga ngagomela ukuthi indaba yoku-actor never again. Ayibo, that's why nje mfethu lwaba kwangibulalela iphupho lami lokuthi ngifuna uku-actor. And ngabona ukuthi yabo imlenze yami ngiyivula la ngiyohlezi ngivula imlenze yami ukuze ngenze izinto noma ukuze izinto zami zenze ngashiya phansi. And that's why I think kwangisiza kodwa that's why izinto zami ithe zathatha isikhathi eside ukuthi ikhanye noma ivuleke because I refuse ukuthi ngilale. Because the thing is masukhuluma nezingane nje osijwayele ukubizwa ezikoleni kuthiwa sambe sokhuluma nezingane. Masukhuluma nezingane zesikole ubatshela ukuthi wena ufike kanjani la khona uyothini. So nje even with people coming in the industry abasha ngisho ngimina ngiyisengingekho kwi-acting industry but kulabo abangena kwi-industry muhlangana nomuntu othi kumele kwenziwe lento ukuze uthole lento shiya phansi kuzozenzakalela mekufanele kwenzeke kodwa lesasikhohlakala sekhehla